Tomalo, lelo kaya lethu, kaya lami, let your kids, Futumalo, Tomalo, lelo kaya, kaya lethu, kaya lami. Angibingelele ababukeli, igama uMathino kaMkhize, oyi-host yamavidiyo eDate Your Kids. Sishutha ikhaya elihle media. Sikwesinye isihloko esibalulekile esizoshaya thina abantu besilisa siphinde bashaya futhi nabantu besifazane. Isihloko sanamuhla simnandi ngoba sivuni, siyafundisa kuphela. Umama usekwaphika wasivakashela la ezokhuluma ngokubaluleka kukababekazi. Usephindile futhi uzokhuluma ngalesi sihloko sanamuhla esithi ukukhethwa kwezingane umzali. Kodwa-ke uma angimnike ithuba ezazise kubabukeli ukuthi ubani owakephi futhi. Ma ngicela uzazise futhi. Ngokuthuka ngibingelele kubabukeli ekhaya. Igama lami ngumGomede Hlongwane. Ngisuka endaweni yaseSomongo kwa-31. Sibonge ma. Ngicabanga ukuthi isihloko sethu sanamuhla kumele sishintshe indlela abantu abacabanga ngazo kakhulu. Kumele sikhande okunye, kumele sinciphise kokunye okwenzakayo ngoba okunye ngicathi mhlawumbe akucontroleki kuzokukhuluma ngakho namuhla. Kodwa ma mhlawumbe-ke nje uma akasivezele imbangela ejwayele ukwenziwa abantu abazali kahle kahle ukukhetheni kwey'ngane. Iziphi ma imbangela ezenziwa abazali kuze gcine kukhetheke iy'ngane? Ngibonge Thuba. Ngizoyibala noma ngayiqeda because ziningi ngokwehlukana kwazo. Kodwa engizoqala ngaso nje kula umzali intombazane or owesifazane ekhulelwe eripoti ukuthi ukhulelwe. Kuyenzeka adibane nento ethi hhayi ngiyezwa kodwa ngiyobona ngengane. So from the scratch isisu sikhula kuba nento ethi kasi uyoyibona ukuthi njani. Abesathi ekuyiboneni abe specific komunye athi if uwumfana kube kuyeyami, uma kuyintombazane kube ngasiyona eyami. Mhlawumbe kuze kungenelele ngisho ifashion. Angikwazi ukuzala ingane emhlophe mina kithi sibamnyama, akusiyona nje yami. Sizelwe phela manje. Akusiyona nje yami. Leyo nto iyona enciphisa uthando lukamama. Vele uthe sakhulelwe eqhubeka behamba lunteke ngoba bese lu-rely ekuthenini mhla ebeletha. Olukababa-ke nalo beluvele lufana kodwa ubaba ubekwenze nje purposely because ingane phela iyabantu abawu-2. Ngeke uripothele ngento ongakazi ukuqala. Ebese kuthi esinye isigigaba sesibili engifuna ukukhuluma ngaso esenza ukuthi ingane igcine ithole ukungatholi uthando kahle kubazali bobabili. Ila ingane ethi izelwe kutholakala ukuthi izalwe nokukhubazeka. Kungaba ukukhubazeka kokuthi izalwe nebala elimhlophe. Kungaba ukukhubazeka noma singeke sibe based ekuthini ukukhubazeka but ukukhubazeka because ngizomzala eyintombazane but when comes ekhula eyangokukhula yena athande amanye amantombazane bese yangasothandweni. So lo muntu angithi akasekho straight. Nalokho sekuzobanga uthatha ubaba mase ekhuluma ngalengane athi nje emzini kababa kodwa futhi both ama-families, ama-parents ayakwenza ukuthi angamthandi umntwana mefika kulesi sigaba sokuthi athande umuntu wobulili obufana naye or abehave ngobulili okunesibono bakhe ethe umfana abheke izobentombazane. Ingane lapho isuke iseqala-ke ibandlululeke othandweni isingasathandwa njengezingane ezikhona la ekhaya. Secondly, uma izalwe nebala elimhlophe nakhona ubaba noma umama kodwa umama usuke engena-choice ngifuna ukusho akanayo choice must ukuthi ayithande noma ekukhona but kodwa
akana choice, but ubaba uyakwenza ukuthi since from there athi la ekhaya akaze bekhona shona leli gama lakhona elinye lihle kahle, akaze bekhona umuntu onebala elimhlophe nje akusiyona yami lengane yenze ngifunela kuyibona nje ngifunela ukuzwa indaba zayo. Okay, bese kuba futhi enye into eyenza ukuthi yena umntwana akhule ekhaya ngathi uthando akalitholi kahle. Kungesikhathi umntwana yena siqu sakhe eyikhandela uthando kubazali. Uyikhandela kanjani? If umzali ufika ekhaya uyasebenza, unabantwana mhlambe 4 or 5 obabili shingayo ukuthi khona umntwana wazi ukuthi uma ethi gerekeqa umzali emnyango kumele amenzela amanzi etiye, mhlambe kumele ambhekela amanzi okugeza. Khona nje wazi ukuthi yena kufanele acofe ifoni yakhe, abuke ifoni, abuka ama-game or abuka i-TV. Nalokho kugcina kwenza abantwana kube sengazuthi khona abathandwa kakhulu ukunabanye. Kodwa lokho kwenzeka umntwana esethe ukukhula nyana. Lokhu nje ukuthi umntwana ethe zalwa nje suka phansi kusuka because yabazali bobabili, more especially from a father's side, because laba bantu bakaNkulunkulu bajwayele ukuthi bethi sebephiwe lesi sipho ebese kodwa beba nokufisa kwabo nokuthanda kwabo, bengasamukeli isipho uJehova abanike sona isikhathi abanike ngaso, afise sengathi ngaya ngokuthanda kwakho ukuthi engathi umezala nje nazala umfana, futhi engathi yakhe ingane ingahlakana bizidlule zonke ezinye ingane, futhi yakhe ingane ngathi ingaba yinhle yenze kahle. Kanti noma ngabe uhlubuluni eyakhe yakho kufanele uyithande, uyinikeze uthando, uyinikeze support, uyilekelele la kufanele ukuthi uyilekelele khona. Igaba ezenza ukuthi izingane zigcine zishoda ngothando emndenini. Ezinye ke ngoba ngisho kuya ngokuthi yona iyazakhela yini uthando. Khona ezothi imithunywa ithule ngathi ayikho ngesikhathi imenyezwa, yenzela ukuthi yazi khona osukuma masinyane makumenyezwa, iyazi obvious. Makuyentombazane iyazi khona nje ongabekezeli masuku isikhathi sokuqala ukupheka usukuma yopheka. Makumfana uyazi mangalo kuneyinkomo ekhaya noma kunani noma baba unemoto, uma efika nemoto ubaba ngabade ehambisa emsebenzini noma weyade khona uyazi uzoyigeza imoto kababa khona uzosalela emuva nje yena. Lona abahlale ehamba phambili uyena ogcina kuthiwe uyathandwa, kuthiwa intandokazi. Uyena futhi ogcina ezondwa ilama siblings wakhe, engaboni ukuthi uze wathi ethandwa ubeyikhandele yena ukuthanda. Hayi ukuthi ngoba bengaboni ngoba phela usokela ekhaya, kodwa basokulenza ngathi akaboni. Bagcina sebemzonda-ke ukuthi uyathandwa, iqanda labazali, akathintwa ngomthinti. Angazi uma kukhona nokunye engikushotisayo, kodwa mina ngokubuka kwami ithina abazali okumele size self-inspection ngokuthanda izingane zethu ngothando olulinganayo, olungenamkhawulo, olungakhethi ukuthi unjani, uzaleke kanjani. Bese beba khona-ke laba bamanje besikhathi samanje abangathunywa, abangezwa, abangatsheleki, abangafuni ukululekwa, angazi ukuthi senze njani nalabo. Kodwa fanele bazi ukuthi ibona bayinciphisela uthando kubazali. Thina mina njengami nje abantwana bathanda ukulingana, akekho udlula omunye, nginama-boys nginama-girls, nginomhlophe nginomnyama, akekho udlula omunye. Kodwa bakhona abazali abenza ngokuthi ingane kuya ngokuthi iyini, inhle, angazi ngasenkhuluma kakhulu. Abanye kuya ngokuthi ubaba wayo-ke manje sengikhuluma ngowesifazane, kuya ngokuthi ubaba wayo uma ukuthi nje umkhize wayengichaza phela thina singo-non-stop. Umkhize uma wayengichaza ngizoze ngichazwe la ingane yakhe ngisho ingenzanga lutho, ngenxa yokuthi umkhize wayengichaza ngizochaza kwana ingane ukuthi nje ingane yakhe ayalithanda, kodwa ibinganamsebenzi walutho. Lo thando lukababa ligcine ehlele enganeni, nenzondo futhi kababa ngokunjalo yehlela enganeni, ukuthi uma ubaba wenza kabi, umama wahlukumezeka, nengane igcine singasaphatheki kahle. Ofuthi ingane engeni ndawo masibuka kahle, ingane nje i-deserve ukuthandwa ngokulingana, i-deserve uthando nje oluya phezulu, olungehli. Akufuneki uthando lwengane lunyuke lwehle,
funa lokhu linyukile thini kuze kufike la uJehova emhlukanisa khona ngoba phela vela sihleli ngunaphakade kodwa ingane idinga nje uthando lalela kube ukuthi-ke nayo phela ayidiziphe khona ezingalifuni khona ingane enomama ezingabaphathi kahle abagijima beyovula ama-protection order ngoba ziyabahlukumeza azizidingelo la yikho nayo into ozoyenza kodwa nje kukhona iy'ngane ezidingayo uthanda abazali banalo kodwa balikhiphele ey'nganeni zabo ngey'zathu ezingayindawo nezingasho lutho uthole ukuthi ekhaya kunengane ephila nokukhubazeka mhlampe uzalwe nje ingabe indlela yakhe yokuhamba ayifani neyabanye lo muntu udinga i-special cases mangalisa hayi ukuthi ngoba yini uyisipho esibalulekile nje uNkulunkulu akunike sona kodwa thina abazali asiboni kanjani thola ukuthi asikwazi ukunakela asikwazi ukubona nendawo ahlala kuyona ukuthi ifanele noma ayifanele simtreat-a nje ngendlela esimtreat-a ngayo mhlampe manje ngoba sekwazi ukuba khona no-disability grant simkhumbula uma sekusondele umhla ka-5 laba bawukhola ukuthi-ke simgeze manje-ke futhi seku-right abasayi kodwa beklini ngoba nakho uzoyohola imali yakhe kodwa kahle hle bedinga uthando nje olupure lwabazali bobabili ngokuyisipho njengoba nje uyisipho kodwa seninobabili akekho futhi oshaywayo ojeziswayo ngokuba nengane enjela ekhaya isipho nje esivela kuJehova okumele sisithande sobabili ngokulingana singabe sekuba khona ukuthi yena agcine ebukeleka phansi ngoba nakho uzalwe nokukhubazeka ningi indlela zokukhubazeka umuntu ozalwa nakhona okungabonakala ubonakala kwesemidala mhlambe abe slow learner nakho ukubuka ngathi kusekukhubazeka because ezinye ingane zakho zi-right but yena u-slow learner but nayo udinga uthando olufanayo nalaba abaphilayo nje abanomali aba-right udinga uthando olufanayo ube seduze mhlambe sengingaze ngithi engathi lona onokukhubazeka engathi ngavele mhlambe kube yena ngathi umthanda kakhulu kunokuthi umbuyisele emuva okwamanje ngicabanga ukuthi ngisakuchaze konke engicabanga ukuthi kuyadingeka yabona Ngiyasibonga mama sizwe embangeleni zokukhetheka kweingane isikhathi esiningi lezi zinto mama echaza izona vele eziba amakhozi ukuthi ingane igcine isithandeka nenye ke makuthiwa mhlawumbe ingane iyasupportwa ekhaya bayayithanda leyo ngane ngoba iletha something ngesiyidu babayo noma wayo bakwazi ukuthi hayi ubaba kaSibanibani makuphela inyanga uyenza ukuthi la ekhaya bayakwazi ukuthola ngaleyo ngane ngeke bengayithandi leyo ngane so isiyocwaseka izokhetheka kulezi ezinye bazoyithanda kulezi ezinye lezi ezinye zosho ukuthi hey lona uyayitshena nani nayo futhi inezwe ekhaya because yazi ukuthi egameni layo kuyafika into thizeni so ziningi imbangela zokuthi igcine kukhetheke izingane zikhethwa abazali mhlambe ke uma mhlambe ungaluleka noma mhlambe izinto obona ukuthi mhlambe zingagwema ukuthi abazali bagcina bengayikhethile izingane iziphi izinto engagwema ukuthi abazali bagcina bengayikhethile izingane ngicabanga ukuthi ngokwami ukuthi abazali begweme ukwehlukanisa izingane nazo izingane azibe zinhle phambi kwabazali neBhayibheli lithi hlonipha ihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande ezweni akunikela uJehova uThixo wakho ngokwengane ingane ayihambe kahle phambi komzali sengikhuluma nje ngengane engenalutho ngoba ngibale izinto ezinanokukhubazeka phakathi ngikhuluma nje ngengane engenalutho ephilayo right ingane ayihambe kahle imhloniphe umzali wayo futhi impraise ngoba ngeke ngathi khona ingane engenabazali ukuthi ziwadingayo impraise umzali wayo bese kuthi nomzali Nkosi yami akabonge kuJehova ngokuthi umphile lezi zitsha ezingabantwana ngokuziphatha kahle uNkulunkulu ukunikile ngokukwethemba ukuthi uzoba ugadi or security elihle lalezi zitsha zakhe khona umbhalo ozothi uma wena ndoda ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokona kwayo siyobuzwa kuwe ngeke akubuze ngokona kwendodana yakho uma uJehova engasho ukuthi mugadele la kodwa ke mugadele kahle nawe musa ukuthi wena usukuba wena
usufuna ukuhlukanisa ukuthi lesi sihle lesi sibi. Cha, uma kunike kutshekile nje kuthande kutshekile kunjalo, njengomakoti koshada abamtshela ukuthi uphakela ngisho imfene ibingeke ekhaya kubo. Nabazali Nkosi yami abakuthathe njengoba kunjalo, babathanda abantwana babo ngokulingana, kungabikho odlula omunye, kungabikho ongcono kunomunye. Une-income akanayo income umntwana owala ekhaya, uma kumele esuke la hlala khona aye ekhaya ngenxa yezimo zomsebenzi, umsebenzi akawutholi uyawuthola, akamuso ukungafisi ucabanga ekhaya ngoba uzothi uma eqhamuka kuthiwe we nani lona umboneza nje akasebenzi. Akodwa akathi uma eqhamuka ajatshulele ekhaya ngoba ungwala ekhaya. Ubukhona bakhe kule family khona okubalulekile ukuthi unani akanani akumusi ukuba yiyona nto ephambili, ngoba abanye abantwana emakhaya bathandeliwa ukuthi bangenisa something. Ongangenisi lutho hayi indaba yakhe iyobuye ibonakale, akanalo ngisho izwi lo ngasebenzi. Vele kuthiwa awuthuleke wena, kube kuyena omdala, awuthuleke wena sobe sizwe indaba yakho, ake kukhulume nabo usibanibani. Reason why usibanibani lokuthiwa akakhulumi ngoba yena khona into ayifakayo la ekhaya. Sengathi bayamthanda kahle kanti vele kusukhomba ukuthi kani imthande kwayena ngoba kusho ukuthi uma engezaba nalutho engeza athanda. Kodwa mina okwami ukuthi ake sibathande nje ngokufana bonke, engabi bikho omude omfishane othandweni, abalingani. Engabikho isidudlu esacela othandweni, abalingani. Engabikho mpofu omnyama othandweni, abafani. Okwami nje kusho njalo. Sibonga mama, ngicathi usengene ngisho izeluleko uzobhanqe nezeluleko. Uma ngicathi mhlambe esevalelisa uthi ngiyabonga, sengivalelisa ithe yami nje, I wish wonke umzali ayithande njengane yakhe. Ngisho laba-ke manje laba bakhulile njengami ngeke besayishintsha into. Laba bakwi-age yami nalaba abaclose kumina abaphambili asemuva amancane amathuba. Kodwa entsheni ngiyafisa ukuthi umuntu azame ukufaka ukuthi iy'ngane zakhe uma zize zabambili noma yabayodwa akayinike nje uthando luphelele lungashoti. Uma zimbili akayithande ngokufana, ngaba umfana ngabe intombazane, ngaba umfana usefike phezu kwamantombazane awu-2 noma intombazane sifike phezu kwabafana abawu-2, kodwa ayithande. Kungaba abafana bodwa amantombazane odwa, akuthandwe nje ngokulingana. Singabi bikho isikhathi la kuthiwa khona umfana kamama noma intombazane kamama noma ekababa. Akuba bala ekhaya bonke abantu benikwe uthando olufanele nolulinganayo. Ngibonga ukuthola. Sibonge mama ngolwazi oluvezile. Sibonge nangezeluleko ozivelisile kubazali ukuthi abantu abathanda iy'ngane zabo, ukuthi ingane ikhubazekile, ukuthi ingane iyini, ingane igcina usuku eyakho. Awukwazi ukuthi ingane isizoshintsha ngoba inento thizeni wena obufuna kungabi bikho bese iyashintsha kungabi yakho ingane kusuke ngeyakho. Ngicathi ividiyo ithinte zonke iy'nhlangothi, abantu besifazane, abantu besilisa, okusho ukuthi kuzofunda wonke umuntu wesilisa, umuntu wesifazane. Kuphinde kufunde futhi umuntu oyingane osaze ukuba umzali ukuthi okay, ma ungumzali kumele ngenze kanje. Iphinde futhi ifundise ey'nganeni ukuthi kahle kahle ngize ngigcine nguntandokazi, abanye bengasiboni ntandokazi. Thina esingasibo ntandokazi yini esilinakhuzayo eyenza singabi untandokazi kubazali bethu? Ingoba mhlawumbe sibhizi ngamafoni, ingoba silaleli, ingoba ezinye izinto sizenza ngezinye izinto siyitshena ukuthi siyazi asibalaleli abazali. So ngicathi ifundise nje umndeni wonke ividiyo yanamuhla. Ngibonge-ke nami siyatholakala futhi kwezokuxhumana, iDate Your Kids NPO, uTikTok, uFacebook, uInstagram no-YouTube. Until ividiyo zayo. Kaya letu, kaya lami. Date Your Kids, Futumalo.